sekuna 3 hours gcina ukubhema or 3 or 4 hours yabo. Thatha isikhathi esinganani Shandisi emzimbeni? 23 hours, 23. 23. Yeah. So njengoba una 3 hours nje okusho ukuthi manje isephezulu ne? Ayikho phezulu ngoba sengijwayele yonke yabo. So uthe mangabe usushayile mhlambe isikefu ufila kanjani? Feeling inteba khona yonke mhlambe kumuntu osithi mhlambe ushonele mhlambe uthasilo-loss siyinhlungwini-ke manje ijulile usuyawubhema isikefu la khona ozwa khona kube ngathi khona umuntu ukufaka umunwe manje la ulimele khona unesilonda antakusisilonda engaphakathi umuntu uthola i-feeling ngoba sisizulile manje sigama lakho umbuso wakho mawufika intando yakho mayenziwe emhlabeni njengesizulile. Yeah, hamba right? Yeah, hamba right. Mfethu, welcome to the show ne? Sure, ngiyabonga. Yeah, igama le show siyibiza ukuthi i-homeless ne? Sure. So siyahamba sixoxa nabantu abanye abangenayo amakhaya, abanye abashaya lo mphanto wakho lo Yeah, owushayayo just ukubona ukuthi ikhiphani. Yabo lo. Sure. Mfethu wena igama ubani edladleni kokuphi bese uyasho ukuthi mhlawumbe kwenzeke kanjani ukuthi ugcine usuphanta ngalendlela yokushaya recycling uhamba uphethe lezi Shandisi. Sure. No, mina vele mina abazali angibazi yabo. So ngoba vele angibazi ngihlalile ngedwa yabo, ngihlalile isikhathi eside ngedwa yabo. More than 6 years yabo. For ukuhlala endlini for more than 6 years ungaphumi isikhathi eside ngavula umnyango yabo. So khula kwami ngikhulela eWitbridge yabo. Ngithe mina sengihlala nabantu bese kuyini 30 set into entsha kodwa sengine more than 10 years ona sengihlala nabantu kona bese kuyihlobo nje yabo kwanda kwa umndeni yabona. Yabo ngumuntu othulayo ehlayela yedwa yabo. Ziyenzeka izinto ngikhohle kodwa manje yabo ngumuntu ongalibambi igqubu mangenza into I make sure ukuthi into engathi mangichazela umuntu into engenayo ama-age yabo lo. Engenayo ini? Like ama-age yabo ingeke ishiye any dust or anything ubona ukuthi no lento ngingayibuka as ngathini you can't make ngeke wenze isibonelo ngayo yabo. As in manje ngeke uhlanganise nayo igama lithi engele yabo. So manje izinto mangizenza kumele ngenze sure ukuthi ngiyayenza into yabo. Awukho safe khona umndeni naye awukho. Kufika kwami la esitradini shuthi vele angazi ngitshontshe ngikulela eChatsworth yabo lento yonke yabo. Uhlani nginabo ngihlambile yabo. So ukuthi nje ngiyayipantela ngiyayibhemela kuphela yabo. Hayi ukuthi ngiyayipantela ngicusha ama-cardboard ngiyawadayisa ukuphanta hhayi ngipanta yabo. So ngisuka ekhaya ngenza la esitradini ngiyayipantela sino angazi ngibhekane nenkinga thina hayi angazi yabo. So mawuthi uhlala isikhathi eside ekhaya wedwa abazali bengekho usho ukuthini abazali kwenzakalani ekhaya khona bani ubuhlala nobani? No usukhona umndeni yabo kodwa sesihlangana kwaphela ngiyasho ukuthi bengihlala ngedwa sebefika abantu yabo sebezongisiza-ke manje ukuthi ngenze ngilungise impilo yami ibe ngcono yabo. Kwasho ukuthi hhayi akusebenzanga for almost for 14 years yabo. So hhayi akusebenzanga phinde ngathi hhayi ngibuyele esitradini nokuthi ngiyivalele ayikho indawo engizoyivalela kuyona yankela yabo. Ngoba manje uzohlala kuleyo ndawo mhlawumbe uyijonge ukuthi kanti hhayi izophinde ikulahlekele ngcono uhlale la yabo leyo nto yankela. So ngifuna ukwazi mina ukuthi abazali kwenzakalani kubona? Abazali ngivele ngingabazi yabo leyo nto leyo. So abantu bengitshena abazali ngathi ubona ukuthi hhayi vele bese vele ngiyilindele impendulo vele ukuthi hhayi akusiyona iqiniso yabo leyo nto malume. So ngiyazi ukuthi ukubabheka kwami ngeke ngibathole yabo ngoba ngazi ukuthi nabashonile yabo leyo nto leyo. So ngalo angeke ngithi ngikhomba abantu ngimina ngicosha iy'khalo sengifuna amafu izinto ey'kanjalo. Umuntu odlulayo into ngiyabonga ukuthi hhayi angidlule kubona yabo leyo nto leyo.
So mina ngulo muntu othi masilahlekelwe mhlawumbe leyo Adidas Nike ikavela masikulahlekile kulahlekile. move on. Masukudayisela imoto engithi sisala manje or ngiyakufuna yabo. So manje impela ngiyithatha kanjalo angibuyeli emuva ngiqhubeka phambili. If into esisothekayo iyasothatha ngaleso sikhathi ngiqhubeke yabo. So manje eyabazali sengiqanjelwa amanga ngayo. Ngeke ngithi Sondeza imic kancane. angeke ngithi ungiqambile amanga abazali. So okay sekuthi asekenza into embi. Okay kusadlula kuloko so yabo. Wena kade ukhula Yeah. uqala ukuhlakanipha. Sure. Abazali bebengekho ne? Ubuhlala noba? Angithi ihlobo. Oh isiphi lesihlobo ubuhlala naso wena uqala nje ukuhlakanipha uqala ukubona izinto into erecolayo. No zona zikhona zila eChatsworth ngikhulele la eChatsworth ngihlale la. Uhlala noba? Ngihlala no aunt yabo ababili kuphela. Yeah. So mina ngufana kumina ngedwa yabo. Yeah. No-cousin oyi-1. So lokho sengihamba abona ukuthi akuthuthuka indawo ngabuyela nasesikoleni naye ogula kuthuthuka khona kusayifanele yabo. Yabo nqwaba abantu abangaziyo usaxatshwana masixabana yabo. Befuna ukuthi manje dlula kumugqobomva ngiyamvimba. So manje yabona ukuthi esikoleni angisizanga ngase ngayithatha isikhwama ngaphuma ngahamba yabo. Mawuthi ukudlula kubugqoka obovu uyavimba usho ukuthini? No sengishelo ukuthi umuntu okay sathiza nginankinga kodwa phela inhlamba manje uma uzongithiwa ngenhlamba manje eshe engachaza ekuqaleni kwempilo yami hayi ngeke. Ayisangeni manje kahle leyo nto ikhanda yabo. So mina ngaphuma esikoleni ngiza la estradini yabo. Sengisengihamba ekhaya futhi vele impahla zokugqoka sengenazo. Ngayithathela izinto ezincane ngahamba yabo. Ngangafihla futhi abafethu lezi bengibona la estradini ngiphatha. Showcase basho ukuthi hayi futhi ukhona yabo. Ngoba vele angimamgunzi angidubula ngikwazi. Ngihambela ngedwa yabo ngibhemela ngedwa. Yabo so ama-choices engiwenzayo mina ngenze sure ukuthi hayi nenqumo engiyithathayo imlimaza omunye umuntu yabo. So manje yoba ngipaka intarazo imali engenza ngosuku mhlawumbe 50, 60. Manginqinile mhlawumbe akukubi mhlawumbe 20 yabo 30, 40 kuyadepend insuku ayifani yabo. Yeah. So manje ya nangisestradini hayi ngoba mhlawumbe ngenze okubi mhlawumbe ngiforamiwe yabo. So njengoba uthi kwakukhona isikhathi obuhlala wedwa ekhaya. Bekuyikaba la ubuhlala khona wedwa uthi ngizothi wena wahlala wedwa ekhaya isikhathi eside kweze bafika kumndeni usuzokusiza. Bekuyikuphi lapho? No bekuyila elokishini Ikaba lapho lowo muzi bekumsa ba? Manje lezi angisakhumbuli kahle ngifuna uqamba uma ngangikhumbuli kahle yabo ngoba ngisho ngihlale ngedwa isikhathi eside yabo. Ngihlale ngedwa isikhathi eside zithi manje ngihlala endlini yabo kuvalelekile ngedwa ngiyi-1 ngingeziniksi yabo. Uhleli wena i-TV kuphela nawo umbhede yabo abadabeke awezwa loo nto emncane yabo. So ekuhambeni kwesikhathi hayi bafika-ke labo bantu abayihlobo-ke sasihlala ngahlala nabo yabo for more than 10 years for about 14 years 14. Yeah 14 years clear now. So ngabona ukuthi angithuthuki ndawo empilweni ngisayifanele. Vele kalokhozi. Yeah ngaphuma ngahamba. So uthiwa kwenzakalani kubazali bakho? No yabazali angiyilandelanga ngathi ngishiya kanjalo yabo. Yeah. And wena wedwa kubazali bakho akekho omunye umuntu okuthiwa usisi wakho lo ubhuti wakho lo khona amanye ama-siblings onawo? No awekho ama-siblings. Awekho. Yeah. Awekho. So the day uphuma lapha edladleni-ke manje usuhlala no-aunt uza la yini le yakukhipha uthi yazi ngiyaphuma la because of this? Ngiyada ukuthi ngihambe nakhona futhi asekunyamalala amakhepha ami yabo. Imeta isinyamalala amaphathini ami ama-rim ami ebhathini ayisinyamalala manje yabo. Into ithi mayisinyamalala sekuqhamuka manje umjito ombonayo wakhona la erawundini manje yabo.
e-area yabo leyo nto Mm. kuthiwa umshita yamazi yabo ukuthi hhayi so ayikho vele into ongayenza ngoba akusiyo into mfethu ngeke ngenza ngibe yisigwili engavudane ngibulale ngiqede efike empilweni ngathi angidlule kuyona Mm. ngathi angizele esitradeni Mm. ya So ngizwe uthi mawula estradini ama-decision owenzayo a-calculated and into oyenzayo ufuna ukwenza sure ukuthi wenza into eclean. Awunikeze example lapho. ndiyanjani Mhm. shuthi masihlanganisela ugwayi manje ngibheme ngedwa lowo gwayi yabo ngiwuqeda so manje kumele ngicabange ukuthi hawu nawe uyabhema okay ngibhema Mhm. uma ungisizile nami namhlanje yabo ungisize namhlanje ungisize kusasa next time uma ungisiza futhi sekuyawa manje ngiyakhuluma ngisho ukuthi hayi into angiyithandi ukuthi nokuthi awuzama ukwenza kanje yabo bese kawa futhi siyacabanga ukuthi ufuna ukugwazi izinto ey'kanjalo hhayi angizwani-ke nazo yabo Mm. izinto ey'kanjalo ngicabangisise Kuyenzeka la uthothe seniyaxabana senifuna ukugwazana manje. no ayakufikeli lapho Eh, ayakufikeli yeah. yabo So ikhiphani nje la estradini. la esitradeni ngoba mina ngiyihambela ngedwa izinto ey'ningi angiy'naki Mhm. angiy'naki Mm. kathi unayo izinto ey'ningi manje uzuqale kakhulu manje yabo Mm. usufuna moskifu hhayi ukuthi kuphela ikwazi ufuna ufune more uqalele Mm. yezwa leyo nto Yeah. kathi unaloko manje uzoyithola usulimazeka ya Mm. uyalimazeka balokuthi nangezinto ey'ningi Yeah. yabo Yeah. Sure. Khona la khona oweke wacishwa walimala la estradini. Hhayi, Okwenzakaleni. no akukho ngabe ngingakanga Awukaze nje uthole ukuthi amajitha la sekukhona i-fight mhlampe kubangwa umphanto or something. hhayi akukho akaze kazi hhayi akaze Nesikhathi esingakanani nihlala la emgwaqeni? now okwesi-6 ngisesitradeni yabo Unyaka wesingaki? it's the 6th time like okwesi-6 ngila esitradeni Sekusho isikhathi esingakanani? or sina 2 years Mhm. yeah Mawuthi okwesi-6 usho ukuthini? it's the 6th time ngafika ukuqala esitradeni ngahlala ngaphinde ngaphuma yabo Wayaphi? no ngaphuma ezini ngathina ke ngathi umancane like ukwenzeni le nto yabo Kuyiphi? like kadibhola Sengisho ukuthi mawuhlala la estradini uthi usuphumile uyenza njani uphindela ekhaya noma wenza njani? no angiphindeli ekhaya yabo Oh. ngenzeka ukuthi ngihlale nalabo bantu ngiphinde ngihambe yabo Mhm. ngihlale nalabo bantu ngiphinde ngihambe yabo uma ngibona izinto ey'thuthuki ngiyahamba mina angiloke ngidrayisa ngidonsisa yabo Mm. so leyo nto abantu bayinakisisile ukuthi hhayi straight forward kakhulu kanti ngoba ngi-straight forward into uma ngayithanda ngiyithanda yabo Mhm. kuyenzeka ukuthi kube naleyo mali ngiyithole indawo yokuhlala mhlawumbe leso sikhathi leso mese ngiyabuyela la yayibona Mhm. sure Mhm. Yeah. So ngizwe uthi uLokhuza umculo uyithandela u-Aries. yeah. So wawulalela hip hop kakhulu ekhaya ubani wakufaka i-hip hop sidladleni? Not that umuntu wangifaka mhlawumbe ngiyayithanda just nje ukulalela ngaleso sikhathi not u-Aries kuphela yabo Nyusa i-mic yakho. hhayi ukuthi o-Aries kuphela engibalelelayo bakhona abanye kodwa it's not that ngithatha serious Mhm. ezini ngine-favourite hhayi ayikho enginayo i-favourite Ehhe. hhayi ayikho Yeah. yabo So usuku lakho nje la lunjani la estradini mawuvuka ekuseni yini ovuka uyenze awunginikeze leyo nto ukuthi mawuvuka uqala uhlalaphi uvuka kwenzeni then bese uyangitshela ukuthi usuku no lakho indawo yokuhlala phela nje razo ngiyasho ukuthi ngisesitradeni for 2 years 2 years phela sengisho ukuthi ulala kuphi ulala la ukhathalele khona noma unehontshi lakho onalo mhlampe la uthi uyaphanta ubuyelele khona noma awunayo indawo specific mhlawumbe ake ngithi mhlawumbe kushaya u7 ebusuku la uzozama ukulala la ukume kanjani lapho? lapho ngiyavuka ekuseni ngiyayiphantela ngenze yonke le nto ngiphanta amakadibhola amakani ngidayise ngiy'bhemele yabo Mm. into yokudla mhlawumbe uma ngifuna ngithengele kulelo gwinya yezwa leyo nto mese uthi indawo yokulala ngilala noma ikephi leyo ndawo yokulala ekhona engitholayo ngilala noma ikephi yabo if ngilale ngenza ikhagadi yabo Mhm. sure Yeah ne. sure So iLokhuza i-drug leli ungene kanjani kulona?
Ngayitruck ngayibhemela ngedwa itruck. Yeah. Wawuzwe kanjani ngalo uzulibhema walitholani? No, lona ulithola ras obvious akushiwo yabo, kodwa phela ezini manje phela ngayifundisa mina ngedwa yabo. Ezini manje vele ngizohamba ngedwa yabo, isikhathi esiningi ngihambela ngedwa ngibhema ngedwa. Yeah. So ngifuna u-understand-a lolu suku ubhema okokuqala kwakukuphi? Fine, ngeke usho ukuthi walitholaphi. Kwakukuphi? Wawuhleli endlini, wawusemva kwendlu, wawusedladleni, wawukuphi kade ushaya isikefu sokuqala? Shaye isikhathi sokuqala salenta ngisesikoleni yabo. Oh. Yeah. Yeah, so kwenzakalani? Ngiqeda kuphuma esikoleni. So ukuphi? Usekhaya, usestradini, wawukuphi? No, like esikoleni ngaphandle kodwa school yabo. Wawuwedwa noma unama? Ngangiyiwana yabo. Yeah. So ngayibhemela ngaqeda ngaphuma. Yeah, so wafila kanjani after usulibhemile? No, phela mina ngangabhemeli ukuthi kube khona iy'nkinga zehlike ngoba vele ngiyazi ukuthi ngedwa ngiyapata. Kufanele ukuthini ngibe nemali yabo. Ngoba vele ngiyazi angeke ngibe nemali engaphezu kwetawu yabo. Kumele ngibe nephansi engaphansi kwetawu yabo. Bangipanta imali eningi, ngiyayizwa leyo nto angiyena. So khona angabhemeli iy'nkinga ngoba iy'nkinga ngangenazo. Yeah. Yabo. So wase usuqeda ukulibhema wali-enjoya, so wase wathi uzophinda uhlanganise futhi? Yeah, ngasenze njalo. Yeah. So ekhaya kwathatha isikhathi esingakanani bazi ukuthi uyabhema? Same day bazi, same day. Babona kanjani? Lo? Babona kanjani ukuthi uyabhema? No, kuyenzeka ngesinye isikhathi razi thini uke mhlambe ngathini kube khona leyo nto razi ukuthi hhayi namhlanje angeke ngenze into ukuthi ey'thize sengihlala endaweni ewukuthi kuyaba esikoleni awuyanga yabo. Yabona ukuthi iphunga ey'mpahleni liyezwakala. Naneliwasho oligqokile neringi yabonakala yabo. Like into oyenzile kanti nje yabo. Yayizwa leyo nane-Carex into leyo sekuyo yonke into. Yeah. So kwavele kwashintsha yonke into nje same day after ulishayile? Yeah. So bathini? No, nothing, nothing. Abasho ngolutho? Ngaqhubeka ngaphinde ngabuyela esitradini yabo ngoba sengena in and out yabo, ngase ngihlala nabantu abahlukile. Yabo. Yeah. Kuyazwakala futhi kuyazwakala. Ugcine nini nje ukushaya isikefu? Sekuna 3 hours ngicela ukubhema. Or 3 or 4 hours. Yabo. Thatha isikhathi esinganani leshandisi emzimbeni? 23 hours. 23? Yeah. So njengoba una 3 hours nje kusho ukuthi manje isephezulu ne? Ayikho phezulu ngoba sengiyijwayele yankela yabo. So uma umusha kuyona kuyenzeka ukuthi hhayi kubambe isikhathi eside yabo. Sure. Wena manje siyashesha ukuthi uyakwazi manje ukuthi kushaye ingakubambi isikhathi eside? Yeah. So kumele kuthenge more so. Yabo. Yeah. So isiphi story ongafuna ukungixoxela sona nje about life yala emgwaqeni? No, story asekho ila yasemgwaqeni into ukuthi dinga ukuthi ngathini into ukuthi ungagxumi ungagijimi yabo, awugxumi yabo. You just walk awulokhu ugxuma manje ugijima yabo. Aloku ubhuquza phansi ukhala uthi yabo. Uyayiwokela nje wena yabo. Yeah, uyayiwokela. Kwenzakalani uma ugxuma? No, phela uma uxhuma ngenzeka kube semoyeni. Yabo. Yeah. Ngoba phela uzoxhuma emuva ngeke uzobuza ukuthi ubone ba. Yabo. Yini engadala ukuthi uvutanisane ugxume for no reason. Shuthi khona inkinga phela yabo. Yeah. Ngoba phela ukugxuma kwakho angeke uze utshene muntu yabo. Lo ukugxuma kwakho uzogxuma phambi kwabantu bakhona abekho. Kanti into uzogxume kube khona
ukushaya ngonyawo yabo or induku ulimale yabo. yebo So lokho ngiqonda ukuthi awukujaha ujaha ya awujaha ya ujaha ya awujaha ujaha nokuthanda izinto zabantu izinto ezinhle yabo ya so njengoba kuseduze kanje ekhaya uthe ukuphi selokishini point Abelbitash Belbitash so njengoba West. kuseduze kanje ugcine nini ukuya khona Singina 5 months ya singina 5 months kodwa uyababona amabele around town abantu bakhona ya not that sengibona umuntu uhlala khona ekhaya kodwa nje around the neighborhood bakhona. Sengisho basedladleni ugcine nini ukubabona la around Akekho sengimbone around ya intanga yami nje engiyibonayo yabo laba balingana nami ngibabonayo bangasekhaya bangasedladleni ya ora ngiyangifunda nabo ke e-high school la engibabonayo. so unabo obhuti nosisi Hayi anginabo ngingedwa nje yeah ngoba razi angeke ngithi mhlawumbe okay umndeni wakini ungithathe ngikhiphe esitradini manje nje ngiphumile esitradini sengizosudade wethu kumele ngithi yabo nginqamule la yami nginqamule. Ikhona imindeni yakuthatha in yakukhipha estradini ya ikhona la zona ngifaka inhlizweni yadlula lapho ngikhona so kwenza imuphi umndeni wokugcina wakuthatha in wakuhlalisa nawo bezama ukukusiza hayi angikhumbuli ngisakhumbula so yini eyenza ukuthi ke uphume khona mangabe bekuthatha bethi bafuna ukukusiza nakhona ukuthi limited isikhathi i-privacy limited isikhathi sakho yabo umuntu manje ukulimited isikhathi sakho uyakuba inkinga kanjani like umuntu ezokutshela ukuthi ngesikhathi sakho like sengisholo ukuthi okay nge-weekend noma ngigqibele nangesonto yabo mhlawumbe uzophuma 1 hour ngigqibele 30 minutes ngesonto yabo isikhathi esincane ungaphuma ngazo so mina uma uzongilimithela leso sikhathi leso hayi ngiba nenkinga yabo ngoba inkinga lapho yabo so mina-ke entweni eningi ngiyadlula ukungibona nje kunamanceba ngilimele ngaphandle kwaloko ayinhlonipho yabo inhlonipho yabo. So ubuhlala laphana bese bekukalela isikhathi bethi isikhathi esingaka ungaphuma ngaso isikhathi esingaka ozoba ngasekhaya ya nanokuthi nokukhuluma ukwazi ukukhetha amagama akho yabo ya inhlonipho ukwazi ukukhuluma nesineke ya kuba patience sure ya ne uthe mangabe usushayile mhlambe isikefu ufila kanjani no i-feeling ayekho ayekho kwenzakalani i-feeling ebakhona mengabe ngathini i-feeling into ebakhona ke mhlambe kumuntu osithi mhlambe ushonelwe mhlawumbe uthathe leyo loss seyinhlungwini-ke manje ijulile usuyawubhema ethi usikefu la khona ozwa khona kube ngathi khona umuntu okufaka umunwe manje la ulimele khona unesilonda ntaka kusisa isilonda engaphakathi umuntu uthola i-feeling-ke leyo so mina nje it's just why uGoft engibishayela wona yabo ngiyibhemele ya bese qeda uyimashela wedwa kanje ya so manje mangabe ushaya kanje uyaba naso isikhathi samathekeni noma nje sekuwukuthi uyaphanta uyalokhuza isikhathi samathekeni awusayisingena siyaba khona sometimes sisolakala ya so masikhona umisa kanjani no sinesikhathi manje ngenza le nto yabo manje hayi angikasinaki no now le manje le unganaka amathekeni kade usafunda lapha high school wawunaye umuntu owawujola naye wagcina ukuba nethekeni ethi wena sinesikhathi ya alright ayazwakala namhlanje uthe ulesingane namhlanje isonto so ekerki esontweni no ngiyathandazwa abafana ngiyavela kodwa esontweni angisona angithi no ngithandaza lo mthandazo wasebhayibhelini abafana ngiyavela yabo
Oh. bakuthi sizulwini. Kodwa esontweni awuyi. Uthandaza makwenzenjani lo mthandazo lo? Masiqede ukudla ekuseni ya. Mm. Yeah, sometimes mangidla ekuseni. Nyusa imic yakho. Ekuseni mangivuka ngiyawuthandaza, ngingawuthandaza esinye isikhathi. So Yeah. yini osuke eyenza ukuthi ubaluleke lo mthandazo kuwena? No, sengasiyo mhlawumbe ngifuna ukuphepha ngisuke ngijust nje ukuthandaza yabo. Mm. Ya ukuthandaza nje suke ngenze gcina icala nami la ngifuna ukuqoma amanga. Suke ngithandaza Nase nje. sivala-ke uzovala ngawo la ne. Sure. Alright. Okay, futhi kuyazwakala mina isitori sakho. So bengifuna uku-understand but Yeah. kunezinto ey'ningi engiy'gejayo la. Yabo leyo Sure. esitorini sakho. Angazi ukuthi abazali kwenzakalani. Angazi ukuthi so ngisho idladla labo awazi ukuthi nakho la kwakuthiwa yini khona. Wakhula nje wena kuthiwa uma nobaba akubekho and Ngakhula kanjalo ngifuna ukuqamba amanga la sisho. Hhayi ukuthi mhlawumbe ngiyangithola ukuphazamisa kodwa ngakhula kanjalo. ya ne. And then ilokhuza-ke sesizovala-ke manje mfethu. So uthe-ke amalokhuza niwadayisaphi lezi shandisi lezi? Unit 7. Oh, so manje usaya khona nje? Ya ngiyakhona manje. Njengoba esemancane kanje uzokwenza malini? Ngiphuma mhlawumbe nalo 15 rand ya. Oh, bese u-R15 one. Ukudla noma? No, phela 15 rand ngiyawubeka ngiphinde ngithole okunye bese ngiyabuya yabo. Oh, Yeah. selumalini manje leli drug? Lu-40 ya. Lu-40 manje? Ya lu-40. And wena ukuze ube right ngoba uthi usulijwayele kuthatha ukuthi ubhema mangaki? 2 or more. More than 2. More than 2. So mawuthenge 1 alisebenzi. Yo. And then amanye amajitha la athi uyaboshwa uboshelwe leli drug akaze kwenzeka wena ukuthi uvinjwa amaphoyisa bekubamba ugcina usufahlaka. No, ayakusesha. Lonto seyenzeke kanye yabo. Sekunesikhathi yenzekile kodwa ayakusesha. Phinde kudlula kuseyinto eyenzeka every day. Oh, so wena kade bekusesha khona bakuthola kuwena? No. Ngoba sengifihle sokungekho kwayikona nje ukuthi akukhona ya. Yeah. So waphunyiwa kanjalo. So awukazi waboshwa wena? Not original. Usho ukuthini original? Sengiboshwe ngathini. Just those couple of days yabo. Cela unyuse na. Lezo iy'nsuku ezimbalwa yabo noma leyo ma-hour bese ngiyahamba ya. Wawuboshelweni? No, leso sidakamizwa engisiphethe ngoba soke isidakamizwa samalini sa-40 rand yabo. Noma ngibanjwe noma ubhemele endaweni. Ya. Oh. Endaweni masusutsheniwe ukuthi angabhemela. Ya iyaboshwa. Oh, so wena waboshela nawe ukuthi utholakale uphethe i-drug? Ya. So bakubopha iy'nsuku ey'ngaki? 6. So mase bekudedela bakudedela ngelithini? Icala liphelile noma ufakazi akutholakala kwenzakalani? Hayi icala liphelile. Ya. Sebeginqisile kodwa ithuba? Ya. So nje le akusikabi criminal record into nje lento bese uthi hawu ngicela ukuthi not that is something serious. Yabo ya. Ya ne. Alright, before sivaleke khona enye into ofuna ukuyisho mhlawumbe? No, ayeka. Ngeke ukuba uney'tori ey'ngaka njengoba usumdala kangaka. Any story nje ofuna ukusixoxela sona? Isho itori angiyikhumbula yabo. Why ukhohlwa kangaka? No, ngimuntu okhohlwayo vele. Why? Angazi. Yini oyikhumbulayo njengamanje? Anything? Ayeka. Mhlambe ngelinye ilanga masihlangana ngakhumbula ngakwazi ukuzama ukuthi ngikhumbule lokho. Yabo ya. So namhlanje ucathi yini ekushayayo ukuthi ukhohlwe kakhulu? Angazi bro. Angazi. Alright, okay mfethu, hayi it's fine, you understand. Sure. Asivaleke ngomthandazo. Sure. Isho ngomthandazo sondeze mic. Baba sisizulweni manxusa igama lakho umbuso wakho mawufike intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Emhlabeni njengasezulwini siphe namuhla izipho zakho semihla nemihla usesamacele njengoba nasiphathiselele. Banamacala kethu sinise ukuthi singasekingeni umbuso wakho. Namandla nobukhosi uzowuphatha, amen.
Amen. Thank you my brother. Asivalelise. Awuvalelise nakulabantu abala. Sondeza imic uvalelise kulabantu ababukayo. Ya siyabonga abalandeli ngokubuka le video ngiyabonga kakhulu ngiyabonga.